Sanibonani balandeli baleli khasi. Lo okhulumayo ugogo udla ngamandla ojwayeleke ukunisiza ngamaphupho. Namhlanje sizobheka ukuphupha ushanela igceke ukuthi ngabe lokho kusuke kuqonda ukuthini. Ukuphupha ushanela igceke-ke nje kuvame ukuhambisana nezinto ezinhle zempilo yakho noma zempilo yabantu abasuke belapho abahleli kulelo gceke lelo. Osuke ulikline hlampe lahlanzeka-ke sizozwa ngokuhamba kwencazelo-ke. Ukuhlanza empilweni kungasho ukuthi uyasusa izinto ezingakusebenzeli. Singasho ukuthi hlampe yinkinga azikusebenzeli, abantu abangakulethela izinto ezinhle, abantu ongabathembile noma bakulethela imicabango emibi ngaleso sikhathi. Singasho ukuthi nalokho kuyisibonakaliso sokuthi uyabasusa. Singabheka ukuthi ukuqala okusha-ke ingaba impawu lokuthi uzongenela izigaba ezintsha sempilo yakho ezihlanzekile futhi esinamathuba amasha. Kungaba-ke amathuba okushintsha impilo yakho, kungaba amathuba omsebenzi, kungaba amathuba okuphumelela kulelo gceke enihleli kulona. Hlampe kungenzeka ukuthi wena ophupha iphupho uphumelele, kodwa hlampe kunosisi unobhuti abangasebenzi noma abasebenza kodwa imisebenzi engabagculisi noma imisebenzi hlampe abangayifundelanga. Lelo phupho lingaveza ukuthi-ke sekufika leyo mpumelelo-ke ekhaya. Singabheka ukulondoloza ikhaya nomndeni, kusho ukunakekela ikhaya lakho, ukuthula nomndeni kanye nokugcina izinto zihlezi zibumbene, nihlezi nihlangene. Inhlanhla-ke nenzuzo kwesinye isikhathi-ke kuba uphawu lokuthi imali, umsebenzi noma amathuba amasha azongena ekhaya lakho. Njade ngichaza ukuthi imisebenzi engcono kunalena isebenza manje ukuthi niyasebenza. Hlampe abanye bazothathwa baganjwe abantu besifazane abaningi-ke kuba nakho emzweni ukuthi uyafisa nawe ukuthi abe nomuzi wakhe, noma kuthiwa usagananga noma kuthiwa usashadanga, kodwa nje umuntu wesifazane uyaphuma abe nekhaya lakhe abe nomuzi wakhe. Kungasho futhi nalokho ukuthi hlampe nemali isizongena kangcono ekhaya. Hlampe abanye kade benenkinga ukuthi nje mesiholile, hhayi bandla sigcina nje imali sihola singene esitolo senze igrosa, ukuthi enye nenye ishonaphi angazi. Omunye azathi hhayi ngize ngibuyele kuyiliphi impela, ngibheke ukuthi hhayi bo kade ngithenge ngamalini, athi uyabheka athi hhayi afanele njengabe le mali isincane kanje. Kudla ukuthi imali-ke iyona engasekho. Sizobheka-ke ukuthi uma uphupha ubona igceke lakho olushanelile ngemumva kushaneleka. Singasho ukuthi uma uthi uyabheka ngemumva la kade ushanela khona sekuklini kuhlanzekile, kusho impumelelo nokuthula. Kodwa uma ushanela udoti ungapheli, udoti ongasuki ukuthi ushanelile ukuthi hhayi bo ngathi angishanelanga, kusho izinkinga eziphindaphindayo ekhaya noma izinto ezingaxazululeki empilweni yakho. Kusho ukuthi inkinga, shuthi ikhaya lakho linezinkinga ezinkulu ezingalungi noma iy'nkinga ey'phindaphindayo engakwazi hlampe inkinga ehlezi ikhulunywa kodwa iphinde ibuye. Lento ehlezi ngisho ukuthi ekhaya egcekeni kubalulekile ukuthi nibe nokuthula. Ningabe niyakholelwa emadlozini, ningabe anikholelwa, kodwa nje ikhaya linomsindo vele, alikazi nje kwaba ikhaya elihle. Ikhaya nekhaya lifuna ukuba nokuthula, kukhombisa ukuthi kuhlala abantu abafundisekile noma abantu abayibazalwane nabantu anakhelene nabo abalithanda ikhaya elinomsindo. Sekuyaziwa nje komakhelwane wenu ukuthi nje hawu nangu sibanibani sefikile, uzozo sebezoqala umsindo noma ukuthukana. Akulona-ke ikhaya elibusisiwe lelo, ngoba noma kuthiwa nikholelwa emadlozini kodwa ikhaya kufanele libusiswe. Nalelo khaya-ke alibusiseki mehlezi linomsindo, kuhlezi kunokukwebhana. Ikhaya nekhaya liphunyeleliswa ukuthula osuke kuzokufica ngaphakathi. Ikhaya linokuthula-ke ukubona abanye abantu emakhaya abekunokuthula ave bephumelela empilweni. Abanye baphumelele ngoba hlampe-ke izinto zamasiko bengayigcini ngendlela noma bengenzisisi, noma kukhona abantu ababopha nje ngenhliziyo ukuthi nje usibanibani ey'tshela kanje asiboni ukuthi wakawuthola umsebenzi. Inhliziyo iyabopha
yomuntu. Akudingi ukuthi umuntu aze athathe imithi ayihlanganise. Into nje efaswe ngenhliziyo kungama yonke into. Uthi uyahamba uhambe mhlampe uzwe abantu bethi nje hhayi akukho muthi. Uma nithola umuntu wangempela kuthiwa hhayi akukho muntu, kodwa kukhona abantu nje abafasa iy'nhliziyo nje abathi soke sibone lokhu ukuthi kuyokwenzeka yini. Ngempela-ke kugcina hlampe ukuyivimba-ke impilo yakho-ke. Ngiyabonga ukuthi sifike ekugcineni. uNkulunkulu anibusise ngakho konke enikudingayo, kunikhanyile.